Sasasa nge-album yamageza olikanti encane kanye noNtanda kubukwa noma noSazwayo waseThekwini. Nginibingeleleke ngiphinde futhi nginemukele namhlanje la ngaphansi kwe-Under STK Media. Igama lami ngu-Ayanda Musabelo ngokwamhlongo ngaphansi emsinga lapho engiqhamuka khona. Ngithanda ukuthatha leli thuba leli ngane zakwethu ngibonge kakhulu kibo bonke abantu asebesubscribe la ngaphansi kwe-YouTube channel yethu. Siyabonga kakhulu ngane zakwethu. Ngaphandle kwena ngeke size sibe yilutho. Mawukuthi ubungaka-subscribe ungalenzi lo phutha ngane zakwethu lokuthi ungasubscribe. Cela nje ukuthi usubscribe, ulike futhi ushare umndeni wakho kanye nehlobo zakho. Bese ke ukhuluma nathi la ku comment section yethu ngazo zonke izinto ehlezi sikhuluma ngazo. Kanti ke futhi ngane zakwethu siyocela ukuthi ke mangabe nibuka nje ivideo bese niyibuka iphele ngane zakwethu ukuze nizosiza thina ukuze sokwazi ukuthi siqualify ngaphansi kwezinye igaba la ngaphansi ka YouTube. Ngaphandle usichithele isikhathi noma sikumosheleke nje idatha lakho sigijima singene endabeni esiyiphethe namhlanje. Album yamageza ke abantu abaningi abakhombisisa sasaki abakhombise nje kuyethokozela noma isasasa kakhulu ephume kiyo lempela sonke esihloko sayo sithi DM Sakazi. Album emnandi ngalolu hlobo lesimanga nenengoma ezulo nzolo ngane zakwethu. Abantu abaningi ke bebephawula ngayo le album ngoba sazi ukuthi sekunesikhathi eside kungekho album ephumayo noma kungekho album eqhamukile emculweni kaMaskandi njengoba sazi ukuthi singaphansi kwesimo seCovid-19 lapho la amakhampani amaningi ade evaliwe namakhampani ogas sibonile nayo kuyaba nama-delay bekufanele iphume ngomhla ka-25 July yabambeka ngoba isiziphuma kuyo lempela sonto yokuphela kwenyanga ngane zakwethu. Abantu abaningi bebekhuluma ngayo ke njeke le album lapha enkundleni zokuxhumana besho beshiya imbono yabo abantu abaningi kodwa ke bajabulile ngoba sazi-ke ngane zakwethu ukuthi angeke size siye ngandawonye noma nje endaweni eyodwa singesiwo amanzi. Abantu abaningi bebekhuluma beshiya imbono yabo mayelana nale album. Nathi singafisa ukuzwa ukuphawula kwakho lapho ngasekhaya ukuthi wena uthini mayelana nale album athi ukutheni ninika bani. Sibonile laphayana ke noBhuti uSjava baphumile nabo bayothenga le album baxhasa phinde futhi bathenga le album. Into encane naye futhi uphawulile mayelana nayo le album yamageza ngane zakwethu. Into encane naye into abaseyisho besethi yena uthatha isinqumo sokuthi ke uzophuma ngaso sonke isikhathi ehambe eyoxhasa wonke amaciko azobe ekhipha ama-album njengoba sazi ukuthi siphila ngaphansi kwesimo esibi njengamanje. Bona njengomculo njengabaculi bamaskandi bashayekile kakhulu ngane zakwethu ngoba sazi ukuthi abaqashwa ndawo. Wayesethi ke nje kuzocela abantu ukuthi bephume behambe beyoxhasa amageza ngokuthenga lo msebenzi ukuze bonke abantu abasebenza ngaphansi kwalela qembu lamageza kuzoba khona into abakutholayo ngane zakwethu ngoba sazi ukuthi njengamanje isimo siyabheda. Wayesethi ke futhi yena uthatha isinqumo sokuthi uzohamba exhase bonke amaciko njengoba azi ukuthi ufike emculweni engenawo umlandeli kodwa waxhaswa yibo bonke abalandeli nabathandi bomculo. Yena ke into akazoyenza uzoxhasa wonke amaciko ngokuthi ehambe yothenga umsebenzi wawo. Sakhuluma ngayo into encane sibonile nayo kuye watrenda kuleli viki esiphuma kilo ngodaba loSazwayo noma loNtanda kubukwa waseThekwini uthi asimelana la akaphumele khona obala washo ukuthi uzizwa kanjani ngento encane. Into encane nayo bese Phawula ke ngalolu daba lolu wayesethi ke cha ubengazi yena ukuthi mhlawumbe sengaze kube khona imizwa ekhulayo noma ukudevelopa kwama-feelings athile phakathi kwakhe naye lona Ntanda kubukwa waseThekwini noma kuSazwayo le waseThekwini. Uthe nje ubazi ukuthi babangani njengoba bajwayelene okusho ukuthi ngane zakwethu. Kodwa ke futhi thina siyafisa ukuzwa kuwe lapho ngasekhaya ukuthi kuthini ukuphawula wakho mayelana nalolu daba lolu. Into encane naye cha uyiqhelanisile nalolu daba lolu ukuthi ke nje ke kungahle kube khona imizwa yena kanayo yena bemthatha njengomngane ngane zakwethu. Sesivala ke nje ivideo yethu namhlanje. Ungakhohlwa ngane zakwethu ukuthi usilandele noma ke nje ukhulume nathi enkundleni zezokuxhumana ku @ayanda_stk noma lapha ekhasini lethu ka Facebook @ayanda_stk_media. Ngane zakwethu siyabonga kakhulu uchazo, sibonga isupport, sibonga konke ngane zakwethu enisenzele khona. Ngaphandle kwena ngeke size sibe yilutho. Niqhubeke nje ke nihlale nathi la ngaphansi kwe-STK Media. Nishiye ukuphawula kwenu kuhlezi kubalekile kakhulu kuthina ngane zakwethu. Siyabonga kakhulu. Silala sikhona kungenxa yenu kuze kube futhi nangokulandelayo.